Together, growing in faith, changing communities. Igama likayisebe nendodana nomoya ogcibileyo. Namhlanje we are reflecting on Luke chapter 11 verses 1 to 7. Kade sibuka leli verse osibuka le chapter sike sabuka 3 or 4 important words abalekile. Pray. P standing for praise, R standing for repentance, A standing for asking, Y standing for yielding, ukulinda isibusiso sikaNkulunkulu. Uyangimangaza uJesu uma ekhuleka athi ngiyakubonga Baba Nkosi ezulu nomhlaba ngoba lezi imfihlakalo awuzambulelanga abahlakaniphile. Kodwa ngithanda indlela aqala ngayo athi mebheka emazulwini athi ngiyakubonga Baba Nkosi uNkulunkulu ezulu nomhlaba. Ngiyabonga ukuthi ungizwile ngoba bengazi vele ukuthi uhlezi ungizwa kodwa lokhu ukwenze ukuze babone bakholwe baqonde. Ithanda leyo nto. And always keep that in mind when you pray, that the first word it's for praise. Just praise God. Mdumise uNkulunkulu, mdumise mnikeze indumiso. Praise him. Let your praise resound the house. Indumiso. That's your praise. That's your first one. Your second one is important. Ucela uxolo. Ukuthi Nkosi angenzanga kahle. Nkosi ngiyabazi ububi bami. Nkosi ngiyalazi icala lami. That is important. Ukuvuma izono zethu. Uthobhala kahle. Uma sivuma izono zethu, unomusa, ulungile ukuba asithethelele. So that's the second word. Ukuvuma izono zethu. Nkosi angenzanga kahle. Nkosi angihambanga kahle. Nkosi angikwenzanga okuhle emehlweni akho nasemehlweni abantwana bakho. Obviously the third one, it is to ask. Athi umpostoli Pauli athi make your needs known to the Lord. Make your needs known to the Lord. Yenzani icelo zenu zazeke enkosini. Mazaziwe uNkulunkulu. And that for me is very important. Yabona ithandwa zami, the mere fact ukuthi siyakhuleka ingoba nakho sifuna ukubikela uNkulunkulu. And kubalekile kimi ukuthi ngithi ngibuze ukuthi uzibikaphi wena izinto zakho. Ubani omxoxela izinto zakho? Akuve kubalekile ithandwa zami ukuthi singahambi sibikela bonke abantu. Singahambi sibika zonke izinto. Kodwa kubalekile ukuthi uNkulunkulu umbikele izinto zakho. Asho njalo umpostoli Paul athi make your needs known to the Lord. Yenzani icelo zenu zaziwe enkosini. Ngomusa nangothando uNkulunkulu uzophendula. Kodwa make sure ukuthi every need of yours is known to the Lord. Every desire of your heart is known to the Lord. Everything is known to God. And why it becomes important? Yield. Wait. You know, if you're driving, we go to what we call a yielding sign. And we just yield and make sure that every other car has a way, oh, I'm not endangering myself or someone else. And we need that. Yield. Ungayi uNkulunkulu uyocela sewuyahamba manje futhi usuyosusa usuyocela kwenye indawo. Ungayi uNkulunkulu uyokwenza ukuthi sewuyahamba manje sewuyasusa sewuya kwenye indawo. Ngiyangithi mina ngiyamsaba umuntu ogcoma kakhulu. Ngiyamsaba nomuntu ongazazi ukuthi wasindaphi, walashwa kephi. Uyingozi umuntu onjalo. Ngoba lo muntu akakwazi ukubonga ngoba akazi ukuthi kwenzakalani. And so when it comes to that concept of yielding, hlala enkosini. Yabona khona a principle that is very important. And this principle for me says, stay. You've already told God. Trust him. Trust him that he will see you through this. Trust him that he will carry us. Trust him that he will never abandon us. Trust him that he's got this under control.
Trust him that he will not live without this being sorted. Yazi thandwa zami, akekho umuntu engimethemba njengoNkulunkulu. Ukuthi mase ngibikele yena, mase ngitshele yena, anginendaba ukuthi ama statistics athini, ama report athini, ama findings athini. Enginendaba ngakho ukuthi uthini uNkulunkulu. Ngiyafisa ithandwa zami kukona konke obhekana nakho. Sebekhulumile, sebenze konke. Awuhambi uyobuza uthini uNkulunkulu. Wena Nkosi uthini ngale ndaba? Khona lo mhlabeleli enguthandayo uthi wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi udala konke. Uthi obhala kahle umuntu uyaceba, umuntu uyafisa, umuntu uyalangazelela, kodwa uJehova uyadala. Ngiyafisa leyo nto sikhumbule ikakhulukazi einsukwini zethu zokuxakeka, ukuthi uNkulunkulu uyadala. God creates. uNkulunkulu knows what he wants. And in Jeremiah 29, he's very clear. I know the plans that I have for you. I know the plans that I have put in place for you. And so ithandwa zami, akuve kubalekile ukulinda enkosini. Linda wazi ukuthi uzokwenza. Yabona methe uNkulunkulu ngizobuya ngikulande la ukhona. Methembe ukuthi akabuyanga namhlanje, ukuthi akabuyanga kusasa, kodwa uthe uzobuya. Yabona that element of faith, that element of conviction, ukuthi uthe uNkulunkulu uzobuya. Uthe uNkulunkulu uzongaphula. Uthe uNkulunkulu ngeke avume abantwana bami bahlupheke. I mean it. Yabona uthi uDavide ngelinye ilanga ithandwa zezulu uthi sengimdala namabanga ami aseyabalwa, kodwa angikaze ngimbone okaJehova esenqotshiwe. Yabona siyathanda ukulicula lelo culo. Siyathanda futhi ukulifunda lelo verse uma libhala kumahubo. Kodwa how many of us believe it? Athi sengimdala. Yabona uDavide wazane noNkulunkulu esamncane. Wazane noNkulunkulu ezondwa abafowabo. Wazane noNkulunkulu wahlala ehlalweni esishisayo, umuntu wayehlele ehlalweni wayefuna ukumbulala. Wazane noNkulunkulu maqedane bathandana noJonathani, kodwa uyise wamzondisa okwesilwane. uDavide uke wabona usizi lokufuna ukubulawa ingane yakhe uAbsalom. Kodwa uDavide uthi sengimdala, namabanga sengiwahambile, nempilo sengiyiphilile, nezimo sengiyibonile, kodwa angikaze ngimbone okaJehova esenqotshiwe. Angikaze ngimbone okaJehova elele ngomhlane. Angikaze ngimbone okaJehova elele engenalutho. Angikaze ngimbone okaJehova einhlekisa inguna phakade. Athi angikaze ngibone nabantwana bakhe beswela ukudla. Yabona ithandwa zami, siphila ngomusa wemkhuleko yabazali bethu. Siphila ngomusa wokuthembeka kukaNkulunkulu. Siphila ngomusa wokuphana kukaNkulunkulu. Athi angikaze ngimbone okaJehova esenqotshiwe nabantwana bakhe beswela ukudla, bexakekile, behlupheka. Lo nkonzo kumina iyaphakama. Ngifuna ukuhlala enkonzweni yokuthi funda ukulinda enkosini. Funda ukumethemba uNkulunkulu. Funda ukusho ukuthi inkosi sengikubikele. Ngeke ngiye ndawo futhi. Ngizolinda wena uzukhuluma. Ngeke ngenze lutho. Ngizolinda wena uzukhuluma.
ngeke ngiye ko consulta anywhere else, ngizolinda wena uzukhuluma. And that amount of confidence in God does us so good. Ukuthi khulekani kulungile, kodwa ngicela ningidedele ngishiyele uNkulunkulu. Ngicela ningidedele ngikhulume noNkulunkulu. Yes, odokotela have diagnosed me with cancer, kodwa ngizoshiyela kuNkulunkulu. Yes, odokotela have diagnosed me with chronic disease. Yes, ngizoshiyela kuNkulunkulu. Yes, abantu bathi ngizodlelwa umuzi, kodwa mina ngicela ukushiyela kuNkulunkulu. Konke ngizokwenza, konke ngizokukhuluma, ngizokwenza on the instruction ukuthi uNkulunkulu uthini. Yabona emakhaya ethu kunamakhaya izinto as movie, izinto ayiqalwa bengakafiki osibanibani. Thola ukuthi mengakafiki ubaba noma uma, ubhuti noma umalume noma uanti noma usisi, ngeke senze lutho. Sizohlala silinde aze afike. That same attitude ngiyafisa sibe nayo uNkulunkulu. Abantu beqina, abantu bethi asenzeni ukuthi, abantu bethi mina ngizokisa lapha, abantu bethi enza kanje. Kube nale faith ethi ngiyabonga bafowethu ukunginakekela, ngiyabonga ukungithanda, kodwa bengisalinde ukuthi uNkulunkulu yena uthini. Ulalele bese uthi ngiyabonga, bengisacela sambeni siye kuJehova, ngicela ukuyokhuluma naye ngale ndaba. Yabona akuve kubalekile kumina ukumbikela uNkulunkulu. Sengizwe konke, sengilulekwe ngakho konke, bese ngithi mina angikwazi ukumuva ngingakayi kubanikazi bomsebenzi. Bengisacela ukuyobabikela. Then I will take a move. Then I will take action. Then I will do something. Kodwa ngicela ukuyobabikela, and mangike ngababikela, ngiyithanda impendulo. Ngiyayithanda impendulo uNkulunkulu azosinikeza yona. Ngiyayithanda impendulo uNkulunkulu azosenzela yona, because sengibabikele, because sengixoxile nabo. Uthi namhlanje uJesu in verse 1. Now Jesus was praying in a certain place, and when he finished, one of his disciples says, Lord, teach us to pray, just as John has taught his disciples. And he said to them, when you pray, say this: Father, hallowed be your name. Your kingdom come. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. I like that. 2 words. May your name be made holy. Uyabona ithandwa zami, umuzi nomuzi, ikhaya nekhaya, alifuna ukubona abantwana balo bedelela. Abazali bakhulisa abantwana ukuze ngelinye ilanga mabekhula labantwana emphakathini baba abantwana abahle, babe abantwana abalungile, babe abantwana abahloniphayo. Balekile leyonto. Leyonto iumongo yokukhulisa abantwana. Umntwana umbona ngendlela enza ngayo, ukuthi uvela ekhaya
eliphilayo, uvela ekhaya lenhlonipho, uvela ekhaya elinemfundiso. Umbona ngendlela akhuluma ngayo, aphendula ngayo, aziphatha ngayo phambi kwabantu. Nakanjalo njengabantu esithi siyakholwa, uma sizibiza ngamaKristo, uma siyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, uma siyibiza ngabantu, then fanele siba abantu abamazisayo omunye umuntu. Yabona ithandwa zami, sonke, almost sonke, angikaze ngihlangane nomuntu mina onsundu ongakholwa. Angikaze ngihlangane nomuntu onsundu, umuntu omnyama ongakholwa. Angikaze ngihlangane naye. Uma ekhona ngiyafisa ukumazi. Singakholelwa ezintweni ezihlukene, kodwa sonke siyakholwa. Angikaze ngihlangane nje nomuntu okuthiwa akakholwa lo, cha. Zingahluka izinto esikholelwa kuzona, kodwa sonke siyakholwa. Uthi obhala kahle, imisebenzi yenu mayikhanye phambi kwabantu, ikhona abantu bezodumisa uYihlo osezulwini. Ngiyafisa, ngiyacela, ngiyakhuleka ukuthi ukuhamba kwethu kungamjivazi uNkulunkulu. Ukwenza kwethu kungamthuki uNkulunkulu. Yabona ithandwa zami, ayikho into ebuhlungu then ukubona abantu emsebenzini behlukumezana, kodwa lo muntu uthola ukuthi uyakholwa. Yabona ngihlezi ngithi mina uyingozi umuntu ongenalo ilathi akhothama kulona. Uyingozi umuntu ongenalo ilathi akhothama kulona. Write that down for me. You must fear a person who doesn't bow to any altar. You must fear a person who does not bow to any altar. Uyingozi umuntu ongenalo ilathi akhothama kulona. Uyingozi umuntu ongenalo ilathi akhothama kulona. Uyingozi umuntu ongenalo ilathi akhothama kulona. Fear anyone who doesn't bow to any altar. Angiphiki ithandwa zami ukuthi abanye abakholelwa kuKristo. And that's okay. Abakholelwa kuNkulunkulu. That's okay. Bakholelwa phi? And owami umkhuleko simple. Sizofika isikhathi la bezokhula babone amaqiniso bona ngokwabo abangawazi. Ba realize ukuthi kahle kahle nakho la ukukhanya kuvela khona. Uthi uDavide, usizo lwethu lusegameni lenkosi, yona eyenzile izulu nomhlaba.
That's where usizo lwethu comes from. Our help comes from the name of the Lord who made heaven and earth. St. Augustine, one of the greatest scholars, writes something so powerful. He says people are fascinated by the stars, the moon, and the sun. People worship the stars, the moon, and the sun, and they forget that the stars, the moon, and the sun are created things. He says worship the creator, not the creatures. Khona isigaba esifikayo empilweni la orealize khona ukuthi inkonzo engibizelwe kuyona eyokukhothama kuNkulunkulu owenze konke. Ipoint engifuna ukuhlala kulona lelo inkonzo yokuthi uNkulunkulu uzosenzela. Yabona ithandwa zami sabazali siyakhulisa. Iyodwa thina inkonzo yethu ukwethula abantwana bethu uNkulunkulu. That's all. Ukubethula usuku nosuku. You must never underestimate the prayer of a parent. Ungawubukeli phansi umkhuleko womzali. Write it down for me. You must never underestimate the prayer of a parent. Ungawubukeli phansi umkhuleko womzali. It goes a long way. Yabona khona izinto esithola ngoba umzali usesicelelile. Even uma kuthiwa once kodwa ngoba sekuphuma emlonyeni wakhe. Must never underestimate the prayer of a parent. Mina ngiyabazi abazali abakhuleke usuku nosuku bekhulekela abantwana babo. Mina ngiyabazi abazali abakhuleke usuku nosuku baze bashona bengayibonanga imkhuleko yabo ipheleliswa, kodwa ekufeni kwabo balala bavuka babolunye uhlobo lwesihlahla, lwabolunye uhlobo lwempande, ngoba impilo zabantwana babo were never the same. And you realize ukuthi yabona manje sekuyimkhuleko ke yabasibanibani esiphethe impilo yalomuntu. Must never underestimate the prayer of a parent. Wayibukele phansi imkhuleko yomzali. So iphuze engihlala kulona ila ethi malingcweliswe igama lakho. Asambeni ngokwentando kaNkulunkulu. Abantu mabayibone imisebenzi emihle, maqedane bamdumise uNkulunkulu. Abantu mabayibone imisebenzi emihle, maqedane impilo zabo ziguquke. Athi umbuso wakho mafike. Let your kingdom come. We are people of the kingdom. Sabantu bombuso. We must live by the kingdom principles. We must surrender to the kingdom principles. We must bow, but we must also know our place before God. Ayikho into ebalekile than yokuyazi indawo yakho phambi kukaNkulunkulu. Ayikho into ebalulekile than ukwazi indawo yakho phambi kukaNkulunkulu. Ibalekile leyo nto. Balekile leyo nto. Know your place in God. Know your place in God.
kukona konke asifuna ubuso bakhe, kukona konke asicele amandla akhe, kukona konke asikhuliswe uyena. Umusa kaNkulunkulu yohlezi ukhona, but know your place in God. Yazi indawo yakho kuNkulunkulu. Yabona ithandwa zami, uma sewuyazi indawo yakho kuNkulunkulu, things will change. Know your place. Yabona, I have this beautiful image. uNkulunkulu ebusisa abantwana. He puts them on his lap and he blesses them. And you must never be afraid to do that with God. You must never be afraid to be that in God. You must never be afraid of trusting God with your life. Mucele uNkulunkulu. Mubikele uNkulunkulu. Mucele uNkulunkulu akwenzele umusa wakhe. Mucele uNkulunkulu akuvezele isihawu sakhe. Then there's something else that I like. Give us each day our daily bread. Give us each day our daily bread. Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke. Give us each day. If we talk about the daily bread, what does that mean for you and I? And we all have different needs. We all have different needs. What is it that you are longing for? What is it that you are asking God for? Lana ithandwa zami, imagine unengane. Namhlanje ithemba ba ngicela ungithengele amateki. Kusasa isithi hayi baba, hayi mina sengicela ungithengele ama-sandals. Siyabuya the other time isithi hayi baba ngicela ungithengele mina baba i-shirt. And akukamniki njalo lo muntu lento, usaqoqa izinto. And then you start asking, okay mntanami, kuzo zonke lezi zinto oyibalile, yini kahle hle oyidinga ngempela? And sometimes we need to do that with God. Be clear about what you are asking for. But in asking, be specific. Angikwazi ucela ukuthi nokuthi. No. Nkosi ngikhulekela abantwana bami bapha umsebenzi. Nkosi ngikhulekela abantwana bami bavikele. Nkosi ngikhulekela isimo engibhekene naso ngenelela. But be clear, be specific. Khona umkhuleko engiwuthandayo. Nkosi kukona konke engikukhulekelayo. If it is not in alignment to your will, if it is not in alignment to your will, Nkosi ngicela unganginikezi kona. Uyabona kubalekile ekukhulekeni kwami ukulinda intando kaNkulunkulu. Ukuthi Nkosi nakhu engicelayo. Nkosi nakhu engikukhulekelayo. Kodwa uma kuphambene nentando yakho, unganginikezi kona.
uma ngelinye ilanga kuyongilimaza unganginikezi kona. Uma ngelinye ilanga kuyongisusa kuwena unganginikezi kona. Balekile leyo nto. Ingakho kumina kubalekile ukuya enkosini ngithi Nkosi nakhe ngikucelayo. If it is against your will unganginikezi. If ngelinye ilanga kuzongilimaza kungisuse kuwena unganginikezi. Uma ngelinye ilanga ngizongixabanisa nomndeni wami unganginikezi. Know what you are asking for. Be clear about it. Be specific. But it must not take you away from the will of God. Yabona ithandwa zami, in prayer kumina akuve kubalulekile ukuba in alignment noNkulunkulu. Akuve kubalulekile ukuba engikwenzayo makuhambisane nentando kaNkulunkulu. Engikukhulekelayo. Ingakho mina kwesinye isikhathi ngeke ngithi masikhuleka okwethu akukona ukucela kodwa okwethu ukubika. Those are two different things. Okwethu akukona ukucela okwethu ukubika. Nkosi sengifikile. Nkosi nasi isimo engibhekene naso. Nkosi nazi izicelo engizethula kuwena. Mbikele uNkulunkulu. Mbikele uNkulunkulu okwethu akukona ukucela okwethu ukubika. Ngisayobikela uNkulunkulu ngalesimo anginayo imali yokuyoregister. Ngisayobikela uNkulunkulu. Nkosi bengifisa ukuyofunda kulonyaka kodwa imali yokuregister anginayo. Nkosi bengifisa ukuba permanent emsebenzini kodwa amandla nokwenza angiboni. Ngiyacela Nkosi ngicela ukukubikela ukuthi kulonyaka bekuyisifiso sami ukuthola umsebenzi. Nkosi ngicela ukukubikela kulonyaka bengifisa ipromotion. Okwethu ukucela not ukubika. Rather soro kwethu ukubika not ukucela. Ngisayobikela uNkulunkulu. Ingakho masiyokhuleka kumina kuve kubalekile ukuthi Nkosi ngisacela ukuyobika. Awume kancane ukhonto engisayoyibikela uNkulunkulu. And libalekile leyo language olimini lethu. Ngisayobikela uNkulunkulu. Ukucela nokungaceli ngizobika. Ngizoni mase ngimbikelile umnikazi wento. Bese thi wena ke ubufisani. Bese ngithi hayi mina Nkosi bengifisa ukuthi nokuthi kodwa sengimbikelile. Yo, this is so powerful for me. Mubikele. Make your needs known to the Lord. That's what Paul says in Philippians. Yenzani izicelo zenu zaziwe enkosini. Asambe siyombikela. Ingakho uma sesimbikelile kulula ukuya sithi sengimbikele. Yabona abantu abadala ave behlakaniphile. Kuya ukuthi makunesigameko bese kuthiwa sewubikileni ekhaya. Sewubikileni emaphoyiseni. Sewubikileni komkhulu. Sewubikile yini emndenini. Sho njalo umpostoli Paul uthi make your needs known to the Lord.
yenzani icelo zenu zaziwe, zazeke enkosini. Eyethi inkonzo ukuyobika. Ngicela ukubika manje Nkosi. Sesiyaphuma nabantwana siye emsebenzini, sicela ukukubikela kunekhaya esilibhekayo esifisa ukulithenga, sicela ukukubikela, sisayobika khona amasente esiwaqoqayo, besinesifiso sokuba sibe nekhaya. Akubalekile kumina inkonzo yokuyobika. Sayobikela uNkulunkulu. Make your needs known to the Lord. I wish we wrote that down in our phones and we made it our screenshots. I wish we wrote that and then we put it in front of our mirrors. I wish we wrote that down and we placed it at the doors of our fridges. Make your needs known to the Lord. Ngisawubikela umnikazi wendaba. Yabona mina uma kukhona isimo ngiye ngithi ngisayobika, bengakababikeli abanikazi, ngisawubikela abanikazi. O sebephenika bonke abantu, hayi manje uzokwenza njani? Ngayikhulekani sengibabikelile abanikazi bendaba. Sengibabikelile abanikazi bomsebenzi. Sengilinde bona. Ibona futhi abazosho ukuthi hayi lokhu uzokwenza kanje, hayi lokhu ngesikwenze kanje. Hamba ubikela uNkulunkulu. Forgive us our sins, for we ourselves forgive everyone who is indebted to us. And lead us not into temptation. Sithethelele izono zethu, ngokuba nathi siyabathethelela abasonayo. Akuve kubalekile ukuthethelela. Akuve kubalulekile ukuxola. It goes a long way. Keep your heart pure. Gcina inhliziyo yakho ihlanzekile. That's your word for the day. Keep your heart pure. Keep your heart pure. Ungabi nenzondo. Keep your heart pure. Gcina inhliziyo yakho ihlanzekile. Yabona ithandwa zami, a pure heart pleases God. Keep your heart pure. Xola. Ungabi nesikhathi senzondo. Ungabi nesikhathi samagqubu. I've preached so many times about forgiveness. Go to my YouTube. I've got videos and videos on forgiveness and the importance to forgive. Keep your heart pure. Xola. Gcina inhliziyo yakho ihlanzekile. Awudingi ukuzonda. Awudingi ukuzonda. One of the most powerful services, it's when we pray for healing over our hurts. And masiyenza lenkonzo siya umsuka wenzondo. Siya la inxeba libhibha khona ukuthi Nkosi lento eyenzakala kanje, ngize ngibe ilento engiyona manje.
ngoba khona la engilimele khona. Ngize ngibe yilento engiyiyona manje ngoba khona la engilinyazwe khona. And we go to that. And we take time. You know, the scripture that I love the most is a Good Samaritan. Because in that scripture, umuntu ongilimazile akasekho. Ungishiyile engilimazile. Wayitshela ukuthi uqedile ngami. Ebengibathemba ngithi bazongisiza bayangishiya. Ebengibathemba ngithi bazongitakula bayangishiya. Kodwa ngisizwa umuntu ebengakaze ngiyitshele ukuthi ngoke ngicela usizo lwakhe. A Jew is helped by a Samaritan. Masiyenza leyo nkonzo singena entweni enjalo. Ukuthi nangu umuntu ebengakaze ngiyitshela ukuthi uyokangelaphe. Yabona kwesinye isikhathi ulashwa umuntu obumzonda, uphiliswa umuntu obungenandaba naye, ucoshwa umuntu owamhlukumeza. And when we go there, zimbalwa izinto ezizenzayo. Siyalivula inxeba. Silithela iwayini. Siyalihlambulula. Sisusa konke ukungcola. Siyahlala nalo. Walimalaphi? Kwakwenze njani? And njoba sixoxa sikhuluma lento, thina sigeza leli nxeba silithela ngewayini. Wena owabona waseSamaria ethela le ndoda ngewayini elisusa wonke amagciwane. Ngalimala kanje. Ngalimalala. Ngalinyazo ukuthi. We call it narrative therapy. And siyahlala nalenkonzo. Nanti inxeba ebengimele ngabe lingibulele. Sithi masiqeda. Sithi masiqeda bese sifaka amafutha. Asikwazi ukuvula inxeba singalilaphi. Asikwazi ukuvula inxeba singalilaphi. Kubalekile ukuba selifaka amafutha. Sesihlambululile. Kubalekile ukuba ke manje silipholise. Khona inkonzo ejulile masiqeda ukulifaka amafutha. Masilifaka amafutha sikhuluma noNkulunkulu. Sibiza ukuphila, sikhulekela i-liberation, i-deliverance. Then bese siyothula konke uNkulunkulu. Sithi Nkosi sicela ukumshiya kuwena. Uphelelise konke osukwenzile empilweni yakhe. It is God who delivers us from the dangers of hatred. We pray for healing over our lives. Mina yami inkonzo is simple. Keep your heart pure. Gcina inhliziyo yakhe ihlanzekile. Masiyenziwa le nkonzo, people cry.
umsiyenzi walenkonzo, people surrender. People surrender. Because at the end of the day, uyedwa umuntu okwazi ukusenzela konke, uNkulunkulu. At the end of it all, uyedwa umuntu okwazi ukuselapha, uNkulunkulu. Igama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.